Laba bafundi bachithe usuku lwabo eDisofeng Pub eMidlands Esoweto bezogunda izinwele mahhala ngosizo lomsakazo womphakathi iJozi FM. Osingabo ke balijabulele leli thuba. Ngijabule kakhulu ukuthi basigondisa mahhala. Futhi ngoba siyabuyela esikoleni noma lesifunda. Bebefuna ukugunda zonke izitayela ezikhona. Ngizogunda ichiskopo ngoba yiyo engifanelayo. Ngizofuna ukufunda ikhathi eyinwele. Abanye bebezosusa yonke imbala abebehlobise ngayo ngoKhisimusi. Kanti ke bathole ithuba lokugundwa abasakazi beJozi FM uqobo lwabo. Siyazi ukuthi imindeni eminingi ayilingani ngokwamandla nangokwemali, but uyafisa umzali ukuyibona ingane yakhe nayibuyela esikoleni right clean. So le initiative inhle ngendlela esibanga sayithakasela somsakazo nami ngumthembu. Kwabanye kubonakala ukuthi hayi abakujwayele ukugunda kuze kwangenelela nabazali. Awufuna ukhathi Bakhona ke nabagcine sebeguqula umqondo esithubeni nje. Le ndawo yokucala izinwele ichithe usuku lonke igunda abafundi, kanti kushone ilanga sebegunda abafundi abangaphezulu kwekhulu. Namhlanje nje we dedicated ilanga for ingane ukuthi zivuleke kahle mazibuzovulwe khona. Lo mkhankaso waqala ngonyaka owedlule emva kokubona ingcindezi ebhekana nabazali, ikakhulukazi ke labo abaswele ngaphambi kokuvulwa kwezikole. Sinokubona ukuthi ingane ezinye zesikoleni ngama-hairstyle kaDisemba amanye awasabukeki kahle ngoba soloko bafaka amakhala before Christmas. So mase kushaya uJanuary amakhanda asuke engasabukeki. Nakuba umkhankaso uvuleleke kuzona zonke izingane, kepha ke ezamantombazane ziyaqoza. Well, amantombazane we know ukuthi number one, it takes a lot of time, you know. Amantombazane you need to really have some they take ama-hairstyle half a day because you are clean straight back yazi amantombazane it's a lot of. So it's something that maybe salon owners themselves could also look into it. I think we are doing the little maybe also for us just to ignite this so that mangabe ingabhebhetheka izolonke kube nalento lokuthi we are giving back. Abazali balemukele ngezandla ezifudumele leli thuba. Siyabonga leli thuba lesithole kwiJozi FM kanye noBagundwe nomnikazi weDisofeng ebuho azinokusinikeza ithuba lokuthi silethe abantwana bazosifundela bona mahhala. So ngijabule kakhulu iJozi FM ukuthi ifundisa abantwana esinganayo total ngoba uJengoba nje ngiyabonga kakhulu. Lo mkhankaso uma usuka lapha uzodlulela eOrlando East ngomsombuluko bese ugcina eMapetla ngolwesibili. Zonke ke izingane zamukelekile kanti zigundwa mahhala, kepha ke hayi izitayela. Ezindabeni zethu kumzansi wethu nginguslindo kuhle Gumede Esoweto eGauteng.